Shuthi manje uPastor Winning lo ochaza amaphupho. uNkulunkulu akakulonde ekubusise. Uphile uphushe uphumelele. Ayikho into engiphatha kabi njengokuthi abantu bengibize ngomkhulu. Ekubeni ayikho ibilo neyodwa la ngibiza khona ngomkhulu. Kodwa akasenze kanje. Inamba yami uyishintsha ngoba uyimember song 9 la 5 ntambama kuphela. Uyangifonela au WhatsApp. Nangepartner ngephutha. Sibeka la udaba lamaphupho. Usho ukuthi i-video le siyayireduwa, siyayiphinda, siyenza i-video la khona umuntu ephupha ibulele inhlathi, uthabisa inhleko ukuthi cha ngiphupha inhlathi ezimbili, kube inhlathi ezimbili, yona inkudlwane inkulu. Impela kodwa ngigcine ngizibamba ngasijuba amakhanda ngabe kuchazana. So siyichazile iphupho. Kodwa-ke with a new information, ngathi no, let me redo the video. So yini inhlathi? Inhlathi is a python. Yini python? Inhlathi inyoka emelidalwa emelidlozi ngokwesintu. Kodwa we know ukuthi as Christians inyoka engasho anything and ingasho nanomuntu osuke likhulu emubi. So number 1, uma uphupha ubulele inhlathi, 1 ngokujwayelekile uma ngithi uphupha inhlathi uphawu olungaba luhle uma uyibulele. So kungenzeka ukwazile ukunqoba ukunqoba nokuhlolisisa esiyingozi waqeda amandla. Amahubo 144 or 140 verse 3 bayalola ulimi lwabo njengenyoka ehlongisa amabululu siphansi kwezingubo zabo. Kanti ngoba Luka 10 verse 19 ekanye nginikile igunya lokunyathela izinyoka nawufezela ngaphezulu wonke amandla esitha anisoze nonoyi lutho. Okay, number 2, kwesinye isikhathi uma ngenze uphuphe inhlathi uphawu olungaba luhle uma uyibulele. Lusho ukuthi ngenzeka ukwazile ukunqoba umoya omubi wesihlava wesibi nomkhubo omubi okade ungabulala impilo nekusasa lakho. Izaga 23 verse 31 ungalibuki iwayini ukuthi libovu nokuthi liyacwebezela ey'ndebeni ukuba lihle kalula, ngasekugcineni liyaluma njengenyoka, hlabe njengebululu. 3, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha inhlathi ubuphawu oluhle uma uyibulele, olungasho ukuthi kungenzeka wehlulile umoya wedlozi okade ukulandela uma kungukuthi kade usanda kusindiswa wamukela ivangeli eliphilileyo. EkaJakobe 1 verse 21 ngakho ilahlani yonke insila nobubi obuvomileyo namukela umoya omnene elijwaliweyo elinamandla okusindisa imiphefumulo yenu. Number 4, ngokwesintu uma ngize uphuphe la inhlathi uphawu oluhle uma uyibulele, olusho ukuthi ngenzeka uyakhonjiswa ukuthi ungumuntu ongenwe yidlozi elihamba nenhlathi, yingakho uyibulala. Kodwa-ke kunosiko ekumele ulenze lokulanda ke leli dlozi noma lokuphakamisa leli dlozi noma lokulanda leli dlozi uhamba nenkomo. Yabo, lolu lwazi-ke sithola laphana kubani? uSibusiso kaMnyando. uSibusiso Mnyango uthi-ke ngokwesintu lokhu kusuke kukhomba ukuthi wena umuntu ongenwe yidlozi elihamba nenhlathi, yingakho uzoyibulala. Futhi kunosiko okumele ulenze wena lokulanda noma lokuphakamisa leli dlozi. Kodwa lolu siko lohamba lwenziwe ngesimo sani senkomo. Uma wenza-ke leli siko lokuphakamisa leli dlozi noma ukulanda leli dlozi yabona. Kodwa siva number 5, futhi-ke uma kungenzeka uphupha inhlathi ngabe uphawu luphi uma uyibulela. Lokho kungashunyeleziwe usuqedile ukulicela phansi idlozi noma isitalo sakho uma kungukuthi uwumuntu osanda kulanda isithwalo noma isigubhu noma umuyi umoya wokufika. Lokho ngikusho ngiyakugcizelela manje kwesho. Siyabonga.